Yebo, ingane zawothi impela kubabazi evete trend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana ye-West Gang yaseKapa. Njengoba ke bebephume ngobuningi babo beyamabutho impela ke ebeqhumisa yona ke inganono. Bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke ngicela banqane nginibingelele. Kuyona ngimbuso City MTV City njengoba siqala ngane kuyona channel ake wenza kulungile. Uciphize usubscribe nawe notification bell. Khonza usithola zonke izindaba keshisayo nazo izitrendayo. Hange wengane zawothi impela kubabazi evete trend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana ye-West Gang yaseKapa. Njengoba ke ebephume ke ngobuningi bayo beyibutho impela ke bebumbene impela ke kushaya ke zona ke izibhamu. Wengane zawothi impela bakhala kakhulu abantu phana ke enkundleni zokuxhumana ngendlela ke impela ke isibhamu ke esisho ngayo nangendlela impela ke abenza ngayo ke bathi awukazi ukuthi ke aphi ke amaphoyisa mangaba ke impela ke labafana ke benza kanje. Bafowethu impela ke uyabona ukuthi lena ke igenge ke encane futhi ke indlela ke enesibindi ngayo. Bafowethu ke nami angazi kodwa nje bafowethu impela ke indlela ke isibhamu ke besikhala ngayo nendlela ke impela ke bebeqonda ngqo kulabantu ke bebebalwisa bobona kahle ukuthi cha impela ke futhi ababesabe futhi ke laba ke angazi ukuthi abanamsebenzi nakho okudutshulwa. Bafowethu impela abantu ke bashaqe ke impela kufanele kuyona ke le video lana ke etrend kakhulu phana ke izinkundleni ke zokuxhumana kodwa thina ke simboso sithi MTV City bafowethu ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.